Kunendoda nomfana kwaButhelezileko Mondo ukuthiwa uthula sizwe. Thula sizwe ngathi ngakhuluma ngayo idada. Undunankulu. Yes. Idada elifike laduthe edamini. Esizibeni zakwazulu. Sengikhulume kwaze kwakathathu. Okwesine namhlanje. Khuluma into eyodwa. Ngithi inkosi yaphathwa. Inkosi ayiphathi. Isilo njalo namhlanje sethu unondlombani uhamba emhlabeni esenayo umkhadi wakhe. In life is also you need a person or people who will fear nothing to lose to tell you the truth. If you don't have those people, then you are dead alive. Ufuna abantu singabaziyo amakhehla amadala ingwevu esezawubona umhlaba. Who will fear nothing to lose, even it means it cost them their own life ukuze batshene isilo sethu. No, umzukulu enyanga izizwe inkosi yethu ekhona njengamanje indlu nomithi yamakhosi ukuthi lokhu kuyikho lokhu akusikho. Akwazi ukuba khona undunankulu wakithi nangasathu singi kube khona undunankulu kaZulu umfana wakwaButhelezi waba shabashekise zepolitiki ongoye wasuka lapho ongena ebishopini ehamba qoqe audience ehlanganisa istokfela waleko umuntu womuntu akena wakwaphinda ngene enhlobo akahlobe nakuhlobene kufana ibongo nje uyayisisa nje yonke into uyayikhanda ngemali, yonke into uyayikhanda ngepropaganda, yonke into uyayikhanda ngeforce nefear yokuthi khona abantu abazofa uma bephikisana nayo. Namhlanje ngikhuluma nje ngenxa yomfana lokuthiwa uthula sizwe Buthelezi. Umkhandlo waseZululand wagcina ukuphila usekhona umama kwaMakhwaza Msibe. Hawu uNkulunkulu asephambe ngishembe. Kuyadabukisa ukuthi asikaze sibone into ebuhlungu kangaka. Umkhandlo waseZululand uphile. Umama kwaMakhwaza Msibe wayezimangaliso ehambe yegoli present kubantu abasebenza abangakwazi ukududula ukuthi nazi inhlelo zaseZululand basho ikhalazo zabo ahamba eThekwini abuya ezweni ayengawahamba breakfast of 5 million njengokuthula sizwe Buthelezi oyahamba breakfast of 5 million la ko Beverly Hills ehamba edla imali yomkhalo waseZululand. Mayifuna ukuyingcoma ukuthi yazi namhlanje ngisizwa nje ngqanyelwe ngiyingcoma ukuthi ngundunankulu kaZulu kusayinwe to a consultant Mafisha Ntombela bese kusayinwa 7 million yo celebrate. Hayi lapha ukuthi usethathe ngisho abantwana baseNdlunkulu abanye abebekade beqondile wabagabisela ngaso wabagabisela ngemali ukuphelile. So we can't have abantu abafana no PDD in this country or Puff Daddy base America. And I want to declare it officially that undunankulu kaZulu njengamanje wasebenzisa isikhundla wasilwela walwa ngayo yonke indlela ukusithola leso bondunankulu kaZulu nenhloso yokuthi sibe yihawu lokumvikela ekubusheni kwakhe. Unamacala lo muntu. Lo muntu akalungile. Kodwa abantu bakhulisekile. Lo muntu uyadlwengula, lo muntu ulala nabantu emsebenzini ukuze bathole umsebenzi, lo muntu istaff isasafanisha, lo muntu ubulala umkhandlu waseZululand wafa waphela nya. Akho ngisho ithisho kushidaba, akukho lutho emkhandlu waseZululand. Emveni kwalokho walwela iposition yokuba uMEC ka economic development la wakhokha la kwaZulu-Natal ukuthi agade amakhosi agade imkhandlu ukuze avikele amanyala engadenziwa inkatha kweminye imkhandlu ngalesikhathi kade ikhankasela ukuthi iphathe isifundazwe saKwaZulu-Natal. Amahlazo
njama nje yena kuthula sizwe nanga use ukhokta buka ke manje ke ishaya khona kick kuqi yakejima idada Leo Mesed yamapali le head kanti shawa yini ushaya khona kick uyahedela ufaka administration udlala ngomkhonyuvu lapha nompoyo yango uthi akazophatha itoilet elingashaya uthuvi bodwa laba basemkhanya kude yini lento yenzayo uthula sizwe emvula ufaka administration ngoba ufuna ukuzombuza amakaga akho uyabona ukuthi kodwa lishaye ukuthi akuzombeswa ungamanyala thula sizwe ungamanyala awufanele ukuba undunankulu kaZulu ngithi mina ngaphambi kokuthi sisukume sokuzulu noma ngabe ungabathenga bonke noma ngabe ungenzani phambi komuntu uzwelana thula sizwe oqala futhi umbulale yimi okhuluma njengamanje sakushila ngungizwe mina umlando kaMcunu ngizokusendela ama location nama numbers akho 2 ukusendela ama location anendaba mina nindaba leqiniso nokuthi uZulu wethu uma ngena amadoda njengamanje kunemfekezo zamadoda ahambe khoxala amabhlokwe ibhande lefasiwe ngendlela yokugwalabeni nengamadoda angamagwala uZulu uphethe imfeketho uZulu unesithunzi samahala njengamanje awuna madoda inkosi iyaphathwa inkosi ayiphathi njengamanje isilo sethu sisenkingeni ubani ongavumela ukuthi kube no driver ofanele ukuthula sizwe Buthelezi eku driving seat ngoba undunankulu kahle hle ngokusiko zoso ungaphezulu kwesiko ngoba uyena omkhombandlela uhamba wayeGoli lapho uPanyazo Lusufi uPanyazo Lusufi is one of the greatest leaders of this country wakwazi ukusupporta ukuthi umkhosi weLembe wezeke eGoli kwalanda abantu eZimbabwe kwalanda abantu eZambia kwalanda abantu eBotswana kwalanda abantu yonke indawo bethi kuzo celebratewa a monarch of the Zulu kingdom wenza ngithula sisi wathi is not political score wathatha isilo wasidrayiva phansi sahambe simama Chama station uyamajina ukuthi isilo eChama station ukuthi kunjani isilo sahambe sifuna ama garage isimo hamba indicator ujikwa ema hotel lelo hlazo wasuka lapho kwawushona phezulu makufika eGoli usiqume ehotel isilo ubulala ukhosi bethu ayikho into phansi komthunzi welanga eyakenziwa ukuthula sizwe nezokuthula sizwe njengamanje engenalo iqhinga phakathi manje ke soba noZulu njalo yonke into eyiqhinga yonke into fanele ibe neresult ya somehow somewhere somehow